Ngiyamikelela kanzedlozi umkhulukazi Mulo, ngethemba nonke nisaphila. Qala ngibonge nje kunina kakhulu enifike ngenqwaba yenu. Nani Nkosi yami eni-ode umuthi oyimithi le ngithe odeni wemkhulu insiza kakhulu. Ngiyajabula ama-testimony yenu. Nalaba engithe abalanda iy'dalo ekade nanisebenza nibona ukuthi sezivaleka nenze kahle nangalanda iy'thwalo nalanda iy'dalo ngendlela engisho ngayo. Ngibonga futhi nale nsizwa ithe ilanda iy'dala bayibize emsebenzini beyi-suspend-ile for 7 months. Ngiyabonga kakhulu Khehla. Kuyakhanya umkhulu asisabi isigqulo, angisisabi isigqulo Nkosi yami, siyagqula thina sigqule. Njengoba ngangitshela le nsizwa kade ifike la ngathi ungakhathazeki siyagqula manje mangikhipha amasaka la kwathuka kimi naye umkhulu imithi yakhe mayibeka ngibeka yonke yo-500 la yokulwa ngibeka yonke yo-500 la yenhlanhla ngibheke ukuthi okay yimuphi abawudingayo. Angilezi mina ikhambe nemithi engaphansi kwa-100. Ayikho into enjalo ulapha kanjani ubuthakathi. Alright nganzedlozi namhlanje ngizocacisa ngijabulile nganzedlozi indlela uthandeni ngikhombisa ngalo. Ode ngempela umuthi umkhulu uzobeqhula nje this weekend laba abanye ngithe abamancane just for 2 days ngizobe senginayo futhi imithi le engikhulume ngayo ugeza idlozi elibi uphehla amanzi amnyama kusa yonke into nizoyithola leyo mithi nalaba abafuna ukuhamba lemimoya ngibonile ni-oda kakhulu izinto zenu ngithi niya-oda ngoba abanye nikude la abafikile ngiyalazi nayo indaba ukuthi kuhambe kanjani. Alright asingenile topic namhlanje. Okay ngajabula into engifuna ukukhuluma ngayo namhlanje ngifuna ukuthi ngicacise nganzedlozi nje uhambo lo muntu omakhosi umuntu ongayena umakhosi. Okay, umuntu nabantu abadala nemimoya nomuntu nabantu abadala nje kuphela mhlawumbe akanayo imimoya yasekhaya eceleni zosebenza. Alright siqale la asiqale ngalokho kuthiwa yena mhlawumbe umbetho wabantu abadala uzogqoka ingubo njengezethu njengoba sisabe lapha. First step fanele wazi uzodla amagobongo. Uma udla amagobongo akukuhle ukuthi ngoba kuvuka umndawo udla umndawo nomndiki mase uyaphola ukuthi umuntu uphothula umndawo nomndiki uzosebenzisa imbuzi eziwu2. Akudingeki lokho. Thole umelaphi makuphahlela noma sekuvukele lelo dlozi elilodwa akaphahle phela bheka ukuthi unemimoya emingaki phakathi kuwena. Ivamise ukuba u12 kuleyo 12 kwequbo owodwa kodwa isuke idinga ukulashwa. Alright, i-step sokuqala fa udle ukhamba lemimoya. Uyangizwa umoya yonke udla ukhamba lemimoya. Monke udle lo khamba bazokuveza abantu abadala imbuzi. Le mbuzi abakuvezela kuyona akuyona yakho bakuvezela imbuzi yomuntu owagcina isebenzisa whether ibovu whether imhlophe noma i-black and white noma imnyama akuyona yakho. Asifuni ukuqhubeka kumkhokho wasala wena uze ngokukhanya. Mangithinta ukukhanya umkhulukazi umuntu ubani mina ngathi ngiyi-demon hunter ngathi mina ngiyi-curse breaker ngumuntu oqeqa iqalekiso semsamo ngihlakaza iqayiso semsamo from A to Z ngokuclean ume kanje ngoba awukwazi ukunika ithongo umuthi wenhlanhla libe ligula leyo muthi ndosukunika ba ngoba unele into la emzimbeni wakho usuke ngekho right. Uze ushaye ngesilwane silethwe yini uze uzonda abantu kulethwe yini kuze kulahleka imali kulethwe yini indaba isemsamo la emzimbeni wakho ngobani la emzimbeni wakho khona i-DNA yabantu abashona bekhala abashona beshawe izilwane abashona bengekho right benezithwalo. So mawuxhumana nomkhulukazi umuntu uxhumana nomuntu oqaqa amaketanga manje engiyaqaqa amaketanga ngize ngiswele ukuthi niyiphi ingidi evaliwe. Awukwazi ukuza kumina usale ube normal mawuzo understanda indlela engilapha ngayo. Alright, umelaphi akwenzela ukhamba lakini lemimoya bazokuvezela imbuzi leyo mbuzi abakuvezela yona kuyona yakho bakhombisa imbuzi ezi-example yomuntu wagcina ngayo. Okay, imbuzi yakho ngoba uze ngokukhanya fanele bemhlophe. Okay, ngobani unethunya ngala unenyanga la unezanusi ngala unamabutha kini ngala unedalwa ngala ama-deities lo ngavela amabhubesi nayo kini fanele bemhlophe. Kodwa into engiyithola manifika abaningi benu ngithola nina abaningi nabaprofethi njengabantu abahamba iZayoni nabaprofethi kodwa baneyikhwama. Yingakho ubona ungabhodlabhodli, yingakho ubone noma uye ephehleni beshaya isigubhu uyacasuka babangela umsindo afunishe nokugida. Abaningi benengilosi noma nedala ezithanda iBhayibheli noma ezithanda uprofethi noma ezithanda ukukhuleka noma ukushumayela noma ezithanda intaba kodwa zineyikhwama zobaba omkhulu. Manje-ke bakwenzele lukhamba kuvele imbuzi fakube imbuzi emhlophe kodwa mawunedala ngala eziprofethayo nedala ngala ezineyikhwama okwamagedla noma amakhehla kini usudinga imbuzi manje enani eyinhlanganisela izoba nesikabhu
mase kuba imbuzi in one, kuhlangane kube hybrid, iskabu imbuzi, ngoba vele phela ithunya zimsakhulu iskabu lethinta uJehova nokukhanya, uyangizwa. And nimbuzi isimsa idlozi, ngakho isilwane sinenkani bayihlanganise besonta imbuzi lethu yivolo, ngiyangizwa, ukuhlangana nabamanzi nabentaba. Mase usuzoyenza leyo mbuzi, vele uzoya entabeni uyobika uphethe nenkukhu zamandaba, ngoba amandawa simsa iyinkukhu isilwane ezinyawo ezimbili. Wehle funa le nkukhu yemfuleni ufike khona ufike ubike, then usubuyele emumva ekhaya, hayi kagobela, ngoba ugobela nezinto zokuthwebula la angibathembi. Hayi ngoba ngibona umsebenzi oza kwethu nabazazi ikhali ezikhona, ngikhuluma ngokuthi angisabathembi laba abagangayo, hayi laba benza kahle. Sefaka kwenze leyo mbuzi leyo, uyangizwa, akuphothule le mimoya le, uyangizwa, ngoba ihlangane emzimbeni owodwa. Uma ungenzi kanje, uphothula umndawo umdiki, uphothula umndawo, uphothula umnono, uphothule lokhu, uhlaba izikhumba zizifike la. Now, mase uqedile ukwenza leyo mbuzi, isikhathi esiningi abantu abadala bazofike bakukhombise isikhwama, sijele ukuze kugcineni uma unenhlanhla sizovela igona. Le igona elivelayo kufanele ligaywe ngempande zokwenzani, zokuthwebula impande, imoya yakudala semandulo, ngoba le moya yakudala esento yamandulo nje bathiwa nedlozi nemimoya. Imimoya isuke iheleza la eduze kwakho, idibhiza yonke into. Imoya ababeyigcabile, imoya ababeyikhulumisa, abayitshela emsamo, abanye benokhokho beni abafaka iy'gubhu phansi, bathi noma ikephi la kuthinta khona isizukulwane sami sophumelela ndoda enkulu, uma bekudlisele luju lolu. Niyazalwa nina, anazo khona enjalo ekhaya elikhulu, isilwa nani, sekuyimoya yasekhaya leyo, uyangizwa. So lesigubhu sokuqala masigayo, noma leli gona lokuqala maligayo, uyalithatha uyobeka lapha ehlathini, umkhulu wakho mevele ehlathini, entabeni, sezibeni, isolwandle, liyithwebule le moya le heleza phezu kwakho ongayiboni ebangela iy'nkinga, ebanga ukuthi ubhoko lakho lungavuki, ube nenkinga, sifutheke isisu, uphathwe amakhanda, amahlombe, kuphela imali nayo yonke into. Imimoya leyo ingena leli gona, lihambe lophuthula emfuleni. Mase uhlala nalo ligona leli, uyangizwa, ngahleli naleli gona leli uzofika umkhwethe naye lidla lolu ligona. Ngiyathi usahleli lelo gona sekubalulekile-ke manje lesigaba lesi somuntu owumakhosi, esomuntu omnyama ophila emhlabeni nombani. Sekubaluleke kakhulu ukuthi ugeze idlozi elibi, ugeze ukuphehla kwamanzi amnyama. Mase wagezile amanzi amnyama ngeze yaphinda ngcole, ugeze uvala amanzi amnyama. Mase ugeze amacala oba omkhulu, ugeze imdliwa, ugeze idlozi elikhulu okwathwala ngalo. Mase uyageza lo muntu lo isithwalo sakini saphakama ngayo, ngoba ngithola ukuthi izangoma eziningi ziyanithwebula nje zingenandaba, uzuzibuza idlozi alilini nalo ebeganga. Ingoba uhambile yolanda yamkhulu wakhe eyayinegazi lomuntu wasekhaya la, vele likhehla thatha isikhwama salo lalibulala ubhuti walo, vele likhehla thatha isikhwama salo lalibulala usisi walo, noma labulala iy'ngane zalo noma umakoti walo, kwaphakama lesikhwama le mandulo. Wena usuyafika uzinisa isikhwama samkhulu, usuhamba ngonyawo lamkhulu wakho manje, uyangizwa, lo ungafuneki. So sekubalulekile ukuthi nemade kukhona into ekhaya kubheke ukuthi yavuka ngegazi labani, baze babe nayo ekhaya lejule kangaka eqotha ukumsamo uma ingathathiwe ngenkani. Yini uthole lapho khona umuntu lapho, ngoba ngithothi abanye benu omkhulu beni bathola ngamawele abo, sebegeza naloyo muntu loyo. Le mithi ewu-7 engibalile noma ewu-8 yokugeza idlozi elibi, uphehla amanzi amnyama, idlozi ewathola ngalo, imdliwa, ukwavala amanzi amnyama, ukugeza amacala omkhulu, ukugeza abathwala kungafanele, nokuqaqa lo eboshiwe phela wabesilwane. Ngoba abanye omkhulu beni babenendumba ngaphandle engangeni muntu, bafaka iy'mfene, balaye nemfene emandulo, iza into engathi umkhovu, lento ifidi isinegazi lakhe. Sekhona igazi lasekhaya lapho, sebeqaqwe leyo nto leyo ngoba nje iy'nkinga. Wena hamba usilande lesikhwama lesi, kwasiti idlozi lidinele ukuthi uzala isilwane lekhaya kanjani uwumuntu. Basinise leyo silwane-ke izangoma, lesilwane masifuna izinto banithwebula, uyazibuza idlozi limshaya ingane. Yingakho phela abantu abaningi izangoma eningi zingashadile, so zikhontrola ley'nyoka nezinto zobumdaka abazithathe ngamaphutha zomkhulu babo, kanti likhehla lingamili kahle. Alright, leyo muthi okugeza into engizibalile eziwu-8 noma eziwu-9, lowo muthi ngathi nina fonela umkhulu. Lowo muthi wawonke umuntu, whether uyinyanga uyisangoma noma umuntu owokugeza umsamo. Lowo muthi loyo u-3,000 rand, ngangithe u-5,000 ngalesa sikhathi, ngenxa yesimo sey'khali ngathi angeke ngibe nozwelo. Alright,
Uma usugezile lokho usubuyele emuva ekhaya, sengisho wena onantu abadala kulapha, thatha leli gona leli uhambe uyombe lapha ngaphandle madoda amakhulu, siyabonga lensizwa noba omkhulu sesibongile, siyanikhipha manje emsamo, zinzani nilale, khona umuntu ofakwa lapho kuchele lapho, mase kuyambozwa leyo moya yezinze iphume emsamo ekhaya, ngoba abaningazi bayo abasekho. Uyangizwa? Okufanele ukwazi-ke lapho usubuyela ekhaya, bazokutshela abantu abadala ukuthi siyabona phela thina asikalandwa, usuyahamba usemfuleni, yezibeni, entabeni, ehlathini, empophomeni, uyobalanda nasemfuleni. Okay, lo mkhulu sekuchaza ubalanda kanjani. Nibabonile abanye bena nibalanda nasemkhulu behleli nabo etafuleni abantu abadala kujatshuliwe, kwafika ikhehla lathi kamina ubalande kanjani ungasona isangoma. Nihamba nje ubalanda, kudinga umelaphi lokho, khona indlela ubafaka ekhaya. Okay, mase ubalandile abantu abadala, ngisho ninamabhayi kanje, nani abengenayo amabhayi abaningi lo sesidinga ulanda emanzini, nibalanda. Into ebanga ukuthi abaningi bafe ezizibeni ingoba umelaphi uyahamba straight ezizibeni, kanti uhamba nomuntu onoprofetha neyikhwama. Amefere phela ezizibeni, lesikhwama sesinenhlwathi eyisithwala type, eyisithwala phansi lapha, angene naye ifike ishaye. Umuntu onoprofetha neyikhwama kangeni ezizibeni, kambi khona ikhehla balikhiphe lapha ezizibeni. Kumele likhipha likhehla, ukho ezomtshela ukuthi buku bengiphila nani lapha emanzini, iyona into engiqotha umsamo. Lento le before azama ukuyigxosha, fanele abheke ukuthi ayivuka ngeni ngegazi lasekhaya, akuyena nomuntu lo owafa ekhaya kwavuka le nyoka, kwasefaka qaqo lo muntu. Mase kwenzele lo, mase uyabonga lo moya, sesibongile ndodle enkulu, wena wale emhlabeni siyakhipha manje emsamo, wawusenza nomkhulu, usungazinza, khokha isikweletu, ungasonta, ungafasta, wenze noma yini. Uma ubophwe emsamo onjengesemanzini, isentabeni, isemgedeni, niboshwe okhokho benu, uzomemeza lo msamo unina bhede konke. Ungagcabela inhlanhla, wenze yonke into, kube ngathi kuyakhaya phinde kushone phansi, kube ngathi kuyakhaya phinde kushone phansi. Ubukhumbule abanye okhokho bayethethule emathuneni, ugujwe lapha, khishwa ikhanda, hlapha nje ikhanda lakhe, umuntu athwale ngedlozi. Usethwele ngedlozi-ke, usugeza idlozi elibi, wageza abakhulu abathola ngaso, manje uhlambulwe lo muntu lo umqaqe kuleso sibopho ngoba wejuka besithwala. Niza lapho emsamo nje okwathola ngedlozi, thwele la muzi kwaku powerful before. Abanye benu baniphehlela amanzi amnyama, la kusekhona ukuhamba, iy'nhlabathi zamathuna, iy'thombe zenu, iy'nsila zenu, yonke into ivuswe lento, kube kuyiladi la lo muntu akhulume nalonke idlozi aliphakele la. Niyahlaba nje lapha kwenzeki lutho, ashone lowo muntu ukuhamba lamanzi amnyama lisamile, noma seliphohlokile kodwa limile ka-spiritual. Sebayibheka ukuthi ilibe idlozi eliphahlela amanzi amnyama laphakamiswa. Yezi nengishoyo, ayikho into Nkosi yami enzoyilungisa emhlabeni ngokuthola into zenhlanhla. Awungageza ngepirithi, ugeze nje ngosawoti, lapho usabrasha, kusho mina uNkazimulo, ngoba uzugeze ngepirithi khona inkinga. Uwesi-ke wena ongaphumi nophupha lutho. Into ebuhlungu abaningi benu nisebenza ngethunya, siye sibuye lesithunya ngicabanga ukuthi sizokhuluma indaba zasemzini yabantu kuphela. Siyithunye ngoba sifuna ukulungisa into zale ekhaya. Uzoba sekhona inkinga ungasiphuphi izimo, sekhona inkinga ungawuphuphi umgede, sekhona inkinga uliphuphishe nehlathi, ikhwama. Uyangizwa into engishoyo? Ngoba idlozi nesithunya kuyabambisana, ihawu nomkhondo. Alright, now kubalekile ngane zedlozi ukuthi mase wazi usuwenze le part lengishiyo ubalanda, sebeyakhombisa manje igona, bathi nanti igona lesekhaya ehlambulukile, ngoba usubagezile, wageza uphehla amanzi amnyama, walidla ukhamba lakho, wabaphothula, wahambisa izikhwama zakudala nemoya edeleza phezu kwakho, sekusele sasiwungqo isikhwama. Usuhlala phansi zokugobela njengoba senhlanta nesokulwa ziba u2. Seziyagala izikhwama lezi, zibeka la zibeka khona, ziyaphakama zivula umsamo kahle. Kodwa kuyenzeka uthole lo mkhulu lo fana nale zikhwama lezi sebehlambulukile, akutshela ukuthi amakhehla ayinempande ayigcaba behlola ngayo. Abanye beni ngakhuluma ukuthi ningifonela la sidinga nithi mkhulu nanga umkhulu ethi ziphi izipoki zami engangihlola ngazo. Abanye beni angihlola ngezipoki. Yebo nomndawo siyabonga, umndawo uyafema unyazela emzimbeni, uyahogela. Ingakho sesikwazi ukukhipha izipoki, siyasinwa sisihogele so singala. Kodwa leyo mndawo uphuma komalume kama wakho, ugogo engashadi nomkhulu. Uyangizwa? Ehamba namakhehla angenandawo la emsamo ephelezela ugogo emshadweni. Kodwa ngala
unamagedla ayegcabe izizwe, ayegcabe iy'poki, ayenemimoya ibhema, imbhemisi ngakumofisa ngoba kuyisibheme, ukuhlangana labamanzi nabentaba. Kwenzeka bathi sifuna impande yethu. Sekhona impande zakho zokuprofetha lapho. Uloku udonsa imkhulu ngiyadonsa ukuthi angifiki la ngiyakhona. Uthi ambheke umuntu, hawu wena uhamba amanzi kakhulu. Hawu wena ukhulele emanzi yokuqhuma isithunywa. Nanti ikhehla la linempande leyihloko yokuhlola. Unomhlahlo la, unomprofethi wakhe la omkhulu. Impande zakhe zokuhlola lezi. Udinga ingungulu la, udinga igwalagwala la, udinga into eyishoyo. Udinga isibane esithize sigcatshwe egazini kwazi ukuphama lo moya usuphathi kuwena usuvele usunemimoya. Abanye benimlala nithi mkhulu ngibona ngathi khona iy'poki khona ama-shadows ngibona yonke into ingoba unemimoya le ekhaya. Baningi abakade befika kumina ngingabheka somehow unelwane emzimbeni kodwa zafakwa emandulo ezakini ngeke futhi uzikhiphe ziyakuvikela ingakhuphile. Kwalelwane uma uzibheka futhi zihamba nokuthi zidinga impande ukuthi ziphakamiswe ukwazi ukuhlahluba ubhubhule kahle. Kodwa ngigxile emanzini kuphela. Ukhumbule ukuthi nema unesithunywa hlale sifunke emanzini. Uzoya emanzini sibuye kuvaleke, emanzini sivaleke. Sekuyikhwama zalamakhehla ezivala lo msebenzi. Uyaheleza nje ushaya isikhalanga lapha 24/7 kodwa imali ivalekile. Iyikhwama zamakhehla. Uyangizwe ngishoyo. Ngiyangidida-ke mina kanzedlozi uma uthi hayi mina ngiyakhuleka angikholwa mina abantu abadala kulungile phela fawazi nalo muntu okhula kuyena uJesu ukuthi akazange abalaphe bonke ngomkhuleko. Wathatha umhlabani namathe wavula amehlo endoda kanje emahlweni. Uyangizwa? Lapho sekuyisimilitude izinto zemvelo zingasetshenziswa emhlabeni ngoba wathi okubolile akukona ungena emlomeni rather lo kuphumayo uthi evil is not what goes in a man's mouth rather what comes out. Ukuchaza noma yini oyidlayo ngoba ulambile what Jesus is not evil but rather what comes out ngoba ulimi alilawuleki. Ngiyangizwa kanzedlozi. So kubalulekile nazo leso sikhwama sokugcina mase sivela kuwena vele kuzobe samanzi fehlala emfuleni kwesi sikhathi siqala entabeni semfuleni. Then lesempi bokucozene mhlawumbe amandla omkhathi asolwandle noma amandla omkhathi asemathuneni fayisifake phakathi kwamathuna sidonse isikhwama unkulu kulehleli khona mase uyaphelela umsamo usuphethe ikhwama zoba omkhulu bakho ezoqala eziclean. Into ebanga ukuthi isangoma ikwazi lo ikuthwebulile ingoba sihamba sakugobela. That means whatever happened embi ukugobela sokwenzeka kuyena. That means yoba sakugobela ugobe uzosihlalisa izinto zoba omkhulu bazo zinjalo. Masibuya lento la siyamdimanda sefakuthwebule wena. Yingakho abanye izingoma befeze zisebenze 5 years kuvaleke yonkinto akasazi indaba ugobela ungivalile cha bheka umsamo. Usiyahamba nisiyaleke omamboni useya koZimbabwe ulanda eminye imali eziyithwala uziletha la. Adonsa amathwa senze yonke into uphinde konakale futhi la. And ngithe mina bheka izangoma eziwu5 ezishadile ezifaka amaringi. Angisho sazikho. Yebo ngakho lezingavezi ukuthi ngishadile mina kodwa are you working uyasebenza very well. So hayi ngoba ngibulala izangoma zamchaza neziphuthu elenzakalayo niqhubeka la bagcina khona ba omkhulu benu ngene ekitchen engcolile uthatha yonke into injalo uyayisebenzisa. Geza phehla amanzi amnyama, geza idlozi elibi, geza imidliyo, amacala ba omkhulu, vala amanzi amnyama, geza idlozi lathetshula, abathola kungafanele. Qaqa lo waphakama njengesithola sisekhaya. Ngathi kunika leyo muthi utholeni umkhulu ethe u5000 ngathi u3000 mase umnika umkhulu ekunika iyalo. Abanye benu ninkinga ukuthi nendibanga yizidalwa. Uyayibona inkomo iyafika sizashintsha zababova di orange noma di brown. Iyalo nawo nibangwa yidalwa zisekhaya. Ubaba wakhe azange achacha qoyiswa ephuma idondolo nebhoma lekhaya kodwa usubiza isibongo sakhe. Uma wakhe akaxolisile emsamo uthi mkhulu esho ubaba wakhe ngithatha ingane zakho ngani le ndoda engazange ihlawule ikhokhele ingane. Ukuhlawula ingane kufana nokuphula ifoni uyayihlawula ifoni akusho ukuthi yakho. Siyafane ikhunge leyo moya noma ilotshoye leyo moya. Ibanga inkinga mase kubuya indaba ngashadi. Umfana kuwena ahlala few months aqhele indaba sebhede emsamo. Ngiyangizwa. So ngibala nje izinto engathi nje nokuthakatheka uze uthakatheke bheke emuva emandulo. Umkhulu mamfonela isikhathi esiningi ngiyangazi mina ukathi umuntu umkhulu ngicela ukuhlola ngimina nginasikhathi sokuhlola ngizokubhekela ukuthi yini ofa uyilungisa emsamo uyilungisa kanjani. Yimina uzofike ngibheke ukuthi yini inkinga azokutshela inkinga la. Febhele inkinga mina ngikutshele isolution ile nale do this. And abangilaleli bayazi. Nginifisela inhlanhla nganzedlozi. Anginendaba nomsihamba uhamba kwenzakalani. Thina unkulukazi Mulo ngijabule kakhulu ukuthi niyasizakala be special ugobela abadala abafike lana. Abanye nachathezelwa amagona. Ungavumi nje ugobela kuchathezela igona lakhe kanje. Naye achathezelwe umunye.
Niyangizwa? Yebo, wonke umuntu omnyama mebuyela kuba umkhulu bakhe elapha kahle uzosithola isikhwama sekhaya lekhehlela imhlophe igona lokuvula inhlanhla akadingi uze uyothwala. Kanti siyasazala sunika ama-CV yini sadwa sunika ama-degree. Ma ubona ukuthi nebaqini nemimoya uhlusha abantu abadala the more lapha koqubuka ikhehla lakho lithi mzukulu ngiyabona nje esontweni mina ikhehla lakho ubaba ubayo umkhulu bani umkhulu Ndukuzezulu lalela nasi isikhwama sami lesikhwama sokwenza lo nalo nalo mase sagaya sifika nje ekhaya siza wonke umuntu lesikhwama leso provided le moya kade iheleze eqaleni engcolile ngiqale nayibuyisele endlini yayo nayitrapper yahamba yobekwa. Ngiyabadabukela kade ngangibala lapha into those days abasala endleleni ngoba nokugxumagxuma kwenu kuyinkinga kwalaba abakhanyela izinto ngiyabajabulela ngizwile khona lesizwa futhi ngiyabongela kakhulu ngitshela umakoti ukuthi naye usandukuthenga ama-Uber akawu-4 lapho kuhle lo cothoza nje kancane kancane ithongo linjalo ukhumbule ube nesithebe uyazazi nisuba ngane zedlozi umkhulukazi Mulo ngibonge kakhulu kubalekile ngane zethongo ukuthi ningahambi ne-crowd bhekana umuntu olakhipha iqalekiso ungezi kumina mangathanda ukulapha iqalekiso nomsamo wakini ungasondeli kumina Nkosi yami ongibuza into eziwumngcola ngiyayenza mina into ukuthi ngiqaqe ithonga ngilaphe asabi thina ukugqula ngiyangizwa ngoba ngangishilo phambilini ngathi ukugaya isigubhu akusho lutho lokho uzosigaya isigubhu sifike la khona umdliwa sikhathale usigaya isigubhu size kuwena kube winter summer ngewinter zibune impande sikhathale ugaya isigubhu usilethe la sihlala isikhathi eside sibe nempethu phakathi siphafuna umoya omubi udinga umuntu owaziyo ukuthi wenzani kunezathu bebenika igubhu zinganilungiseleli ngoba vela unalo uthando lokulungiselela abasegazini lakho unendaba nokuthi nizotholani. Uyangizwa even wese uthulana lesigubhu siyisipoki awusabheki nalokhu kwakini uze ube nenkinga kwenze njani indaba kunalo mzali othi akabafuni abazali bakho yena uyakhona ukukholwa kusho lutho baningi abantu abakholwayo khona abantu ngiyaxolisa kakhulu khona abantu abakholwayo la ukuthi neba abantu besimame kodwa makufika ama-scientists lapha ethuneni bothi ithambo lomuntu wesilisa leli regardless yena dekholwa ukuthi umuntu wesimame angili nozakwethu ngizama ukwenza umzekelo nje la so ungakholwa ukholile lithi iBhayibheli umthandazo ngaphandle kwemisebenzi is null and void prayer without works is null and void. Obhasobhayi nomzali othandaza kakhulu omunye usuke ebalekela amacala bawomkhulu noma engafisi ukulungisela abazali bakhe ngoba usuke engane embi omunye usuke sexaye kakhulu izinto engazi phela inyathelo ebisephoqe izangoma nezinyanga kuphoqe ithina ngiyangizwa omunye sekuyena ugangayo ngoba kubuhlungu sibesikhuthi ingane zamantombazane siyilapha zibe clean ibe ifika izoshada wena uphuma emsameni obolile wayithela ngenyongo ubhede yonke into yayo after that siphinde usuyiphehlela amanzi amnyama senihlukene uyithwebula bosisi bami Sukumani bosisi bami akwazi ukungaba amadoda kuphela ajayiva imoto Sukumani ilungise imsamo bawomkhulu benu amathongo benu ajabule ngani okay nikhumule ngane zedlozi lo muhle ngisho u 30,000 rand enifunayo okuyenza ukuthwala lapha nge-automatic message umkhulu senza kanjani ngiyabonga kakhulu ngoba usengenzile wona ngo-order kangaka imithi ngijabule kakhulu nabantu nifikile inkonzo ibinhle last week kube khona ukukhanya kubona konke enikwenzayo uNkulunkulu ube nani uhlale umuhle ungajiki emhlabeni umkhulukazi into ekhulumayo lamajazi ongagqwela u7 lamajazi lawa kunezathu ewu7 unenkinga mawumuntu ongathi uzama ukusumela umuntu njengomkhulukazi Mulo ya idalwa zizodila nawe ngempela akubuhle for wena lokho kodwa ke khuleka yonke into ivela ngesikhathi lithi iBhayibheli uJesu wafunda iobedience ngezinto ezamhlukumeza okay so sometimes uzothakwathwa uliwe nawe ingoba umbethe kakhulu kodwa mawuthi umsamo wakho uqondile ya labo abalwa nabo they will learn the obedience lithi iBhayibheli Christ learned obedience but the things he suffered anyone ongalwa nami akalazi kusasa lakhe ukuthi liphendula buhlungu kanjani and ngomusa kaNkulunkulu uthando lenu cha noma kuthiwa kuyaganga TikTok ukuthi uthando ngilibonile suke kude driver niza kumina kwande mathonga amahle niphile umkhulukazi Mulo ubonge kakhulu imithi nemizi bese ready next week nizobe ni-odile ngizazokuxhumana naye okay ngiyabonga kakhulu niphile.